Hayi bo, wayisho njalo vele sana sami. Hawu ninjalo phela nina baby. Angisazazi manje. Ah, muntu wami. Hayibo, hayibo, wethe. Akasibone nisikiya semoto. Hawu lutho yazi sana sami. Athi ngicingele lana. Hayibo. Sengisibuke nami la kubhaka. He, he, kasengisibeke. Phela neminyaka seyihambile. Awusithole nalapho ma. Awu lutho asikho nje la sidala. Athi ngisibuke, athi ngisibuke lana. Hey, abake mama. Nasi la kuhlala khona iy'khiya zemoto. Ye, ha, umuntu sekagugile yazi. Iminyaka seyihambile. Hayibo. Sana sami. Ya mama. Yazi angikholwa nje ukuthi siyahamba nje kanjani nje ngishiye. Awu kahle sana sami. Hayi nawe wakhuluma ngathi ngiyofa ke la ngiyakhona ngizobuya. Ngizobuya sana sami. And manje ke sengifuna nje usale soba umkami yabo. Usale soba umkami. Ngokukhethekile. Manje senze njani uma ukuthi mhlawumbe ekhaya kini abangithandi? Hey, babe, babe. Khiphe loo nto le emqondweni ngiyithanda. Akekho nje umuntu ongahlala ngakuthanda. Wena uke wayibona kodwa uthi umuhle kanjani? Uke wayibuka kodwa esibukweni wabona lo buhle ngihlale ngibona mina. Phela wena ingelosi uqobo lwayo. Azithandi ukulala ngami. Ngiyakutshela sona sami, yo. Ngiyafisa nje sona sami ukuthi uma ngifika ekhaya le ndaba yamalobolo yazi bayithathele phezulu. Nami nje angikholwa ukuthi mina konke sengizoba ngusindimandi. Hawu, usuzoba uyena-ke cabanga. Usuzoba uyena-ke sona sami. Sona sami. Hambe kahle. Sale kahle, ngiyakuthanda. Thanda nami. Lona nimbona esithombeni imina nesaka lami. Igama lami nguThembi Dladla uNomgabadeli. Kanti-ke isaka lami linguNqubeko Ndimande. UNqubeko usehleli ukungilobola angishade. Njengoba nimbona nje uphuthuma khona emakhaya kuyokhuluma nabazali bakhe bakhuluma lona lolu daba. Ake sibukeke sibone ukuthi kuzophetha kanjani. Yazi ngahlupheka Baba mama Nami angisazi ngithini Eshe Lishisa naleli langa. Hey, kade Yebo mfowethu, usuyizwile kodwa indaba ezibuhlungu ngalo mfana. Bamba. iy'ndaba ezibuhlungu zani kushisa ilanga nje. Ey. Wabusakhala mntakamama. Thula thula thula. Sibali. Uskazi. Thula kade. Sibali. Hey, Sibali. Umenzeni unkosikazi Sibali? Sibali. Kumayelana nomfana lo Nqubeko Sibali. Kwenzakaleni ngomfana wami? Oh Sibali, uNqubeko uvele wavela ngemoto Sibali. Ey Sibali. Uthini Sibali? Sibali Sibali, Sibali angazi nokuthi ngenzeni. Thula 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 dade. Sena sami. Mntwana. Wazangithusa-ke sinesikhathi esingakanani melapho. Ah, sekunesikhashana nje sama mase sithi masibe sidanyana. Ngilokhu ngibhizi ngijulile lapha ngikubuka. Wenza laphana, hayi cha ngakhetha bo, hayi cha umuhle madladla. Ngiyabonga sena sami. Awutshela mina-ke ufike nini ufike ngani futhi ngoba phela angizwa ngimoto idumela ngaphandle. Hey, indaba ende sana sami. Muntu wami ngifike ngamatekisi, imoto yami ifile. Ngifike ngamatekisi muntu wami. Sena sami awusathathi nocingo ukungifonela ungazisi ukuthi namhlanje ngiyafika. Ah, phela uma ngake ngikufonele ngoba sengimoshe surprise. Bengifuna ukukusurprise ke cabanga nje yabo vele ubone ngami sengithi qhamthushu. Esho kodwa sana sami yazi ifoni yami ifile muntu wami ingene emanzini kumele ngithenge nje. Ngiyakuzwa sena sami. Ngithanda. Yo guys, imina-ke lo ngihage isoka lami engiyitshela ukuthi lisaphila. Kanti angibuzanga elangeni sengithandana nesipoki. Khona ukuthuka ngithukile ngoba phela azange ngize ngizwe imoto ifika. Kodwa-ke hhayi asazi, ake nginidedele niy'bukele sibone ukuthi kuzoqhubeka kwenzenjani. Themba lami. Ya mama. Awusho-ke ekhaya bayithatha kanjani indaba yamalobolo? Oh umuntu wami kuhambe kahle kakhulu yazi. Bayithathele phezulu nje le ndaba yamalobolo kungekudala nje uzobe usumandimandi uzobe usuwumuntu wami okuphelele. Hayi kuyangijabulisa ukuzwa lezo ndaba sona sami. Umuntu wami. Hawu mama yazi phela ekhaya banesicelo. Isicelo? Bafuna ukukubona kule mpela sonto esiya kuyo before bathumele incwadi ekhaya. Ngeke mina sona sami ngiyasaba nje ekhaya. Hawu kahle sona sami. Ngasaba sikho isidingo sokuthi usaba ngithi ngizobe nginawe. Futhi nje yazi angazi why usaba because bayakuthanda like angazi bakuthanda kanjani because abakwazi kodwa nje bayakuthanda bona. Hayi ngiyakuzwa sona sami. Angeke kodwa sikwazi ukuthi seqise le sonto leli siye kwelizayo. Sona sami isikhathi asikho isikhathi siyahamba baby kumele senze nje izinto zisheshe. Ngiyakuzwa sona sami kodwa What's that? Kodwa Jesu, kodwa umfana wami bengasaboni yini emgiyeni emgaqweni. Nkosikazi. Hey. Hey ungazibuza nkosikazi. Hey. Hey. Kodwa hey, singabe sisakhala kakhulu wenkosikazi. Bese kufika isikhathi. Angithi phela wenkosikazi siyazi ukuthi uNkulunkulu uyapha. Aphinda athathe. Qinisile usibali dade phela umfana lo uNqubeko ngiyacabanga ukuthi ube uhlonipha umgwaqo futhi ube umfana oyinona. Hayi kuyakhala ngapha, kuyajatshulwa ngapha. Ngapha uNdimande umile ngokuthi kumele ngiyobona abazali bakhe. Lapho ukuthuka-ke kimi kumi ngenhla. Kodwa-ke asazi ukuthi kuyophetha kanjani. Baby, calm down. Let us have the great times, baby, calm down. Let us have the good times, baby, calm down. You're the one that I love and the one that I need. Let us have the good times, baby, calm down. You're the one that I love and the one that I need. If there's any love that you wanna show me, better show me now. We don't have much time. Athi wena ngathi bhekubona ngiyabuya. All right, mama ke. Ngabuseyiphi manje ngoba Baby. All right. Cha. Awuyeke lento yakho ungithusa Nqubeko yabona-ke. Nice sithando sami. Nice sithando sami. Ngiyaxolisa ngiphinde. Bamba nakho. Ngiyeza mina ngisaqalisha. Hayi, kwasuka lokho. Sekwenzeka nje izinto engayiqondi la ekhaya. Umuntu uhamba umshiye ehleli la, uma ubuye ubuyise enyamalele. Kodwa-ke ningakunaki-ke lokho. Njengoba benazi-ke uNdimande ulungiselela ukuthi phela sihambe siyobona abazali bakhe. Sekuyilo-ke lelo langa. Ingane isi-ready kuyobona umamezala. Shesha bo baby lihamba ixesha. Ngiyeza sona sami sengiyaqeda nje. Wow. Waze wamuhle amadlala. Ayo. Ayo. Sona sami. Baby. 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 Hayi bo sekumele sihambe phela manje. Kulungile dali. Sifunda ngokwenza amaphutha singamadoda. Silwane. Hey wesibali. Uyangibonisa ngamehlo ami ubani loya? Ubani vele loyana Sibali? Angisamboni mina. Hey Sibali. Ngabe ngiqamba amanga angimazi lo muntu sibali. Sesifikeleke sithando sami. Ayikhona ke la ekhaya umuntu. Hayi mangaze ngasaba yini. Akhululeka bhuti wami. Ufuna ke singene mama. Pho wakhuluma yedwa nje kwenze njani? Zithi mzala kodwa lapha nasibani mawubhekile. Hayi ngathi azithi mzala lapha nasibali. Ayiphelele lapha intambo. Hayi kuyavela sibali. It's not giving, it's not make sure. It's not make sure. Kodwa ase sizwe ukuthi usiphatheleni ke wesibali yabona? Hayi sibala simungu. Asike ngiqinise la kwi on rocks. Hayi. Sizwe ukuthi usiphatheleni. Sanibona ekhaya. Yebo siyakubona. Unjani nkosazana? Hayi siyaphila baba. Ehlisa umoya sithando sami. Ngizozama. Ngiyasaba. Mame shani. Ukhuluma nobani nkosazana? Ngikhuluma noNqubeko baba. Awu sibali. Bengicela singene ngaphakathi endlini. Hayi yona basibali hayi. Ngathi uze nenye inkosazana namhlanje. Asingene sibali. Asimuzwe, athi ke simuzwe wesibali. Hayi. Hayi ngaze ngayisilima-ke manje. Sengikhuluma ngedwa, ngibona izinto engingaboni. Hayi, ngathi kukhulu-ke engizokuzwa la ngaphakathi, kodwa ake singeneni sizwe ukuthi sitholani. Ndodakazi, kambe uthe ungubani uvelaphi? Ngiqhamuke eMpumalanga mama. Igama lami nguThembi Dladla. Manje ke wemntana mntana mawungitshele kahle ke. Uthi wazana kanjani noNqubeko? Mina noNqubeko siyathandana. Futhi njengoba silana-ke bethe nifuna ukungibona phambi kokuba siqhubeke indaba yamalobolo. Amalobolo. Hey, kusibalo uyangizwisa yini? Hayi, ngathi ngizodinga more on the rocks. Mapha amalobolo. Imani wo. Ngikuzwa uthi njengoba nilapha. Usho wena nobani? Nanangi Nqubeko mama. Unqubeko. Yebo, Nqubeko khuluma phela nawe. Hey mntana mntanami. Hey bo, we nkosikazi uyangizwisa yini? Nangu Ukhuluma la ngobani? eceleni kwami. Nqubeko, khuluma phela nawe. Khuluma phela Nqubeko bakuzwe. Unqubeko akasekho mntanami. Akasekho emhlabeni kanjani-ke ma ngoba na Nqubeko. Nqubeko. Mntanami, hlala phansi sikuchazele kahle. Hlala phansi. Hawu ma uNqubeko benginaye sonke lesikhathi nasempumalanga benginaye. Njengoba ngifike la ngifike nje naye uNqubeko. Kwenzakala kanjani? Hey mntanami hlala phansi chazele kahle le ndaba. Mbuso. Ngicela umtshengise isithombe. Hey. Hayi. Unqubeko akasekho mntanami. Unqubeko wangena engozini yemoto. Akasekho nala emakhaya. Akazange safika ngisho ukufika umntanami. Hey, sibali. Usibali. Hayi. Ngizwisa mntanami. Hayi sibali, hayi akaphephisi undodakazi sibali. Hayi. Hawu. Bengicela ukuthi mhlampe angazi noma ningisemathuneni akhe ngiyovalelisa. Hawu, sibali. Hayi sibali akakhululeke undodakazi. Awuthatha nje simuse khona le endlini. Ubala lolo. Uyakhululeka. Ubala lolo sibali eh. Nkosikazi nje uzongitholela ikhiye zemoto ngale egumbini lami. Ke simbeke uyabona sibali. Yebo sibali, ayahluphi sibali. Ngoba phela kuyadingeka ukuthi naye osho amazwi akho okugcina uyabona ngithi sibali. Ya, nomoya wakho uzokhululeka. Hawu bani. Akusenkinga ndodakazi, ungawari ndodakazi. Hayi ke. Zabuhlungu indaba engizizwa la ngaphakathi. Kodwa ke kusenani Ndimande sesishiyile emhlabeni. Sengilungiselela ukuthi ngihambe ngiye ethuneni lakhe ngisho amazwi ami okugcina. Ndimande wami. Ulale ngokuthula sithando sami. Ngihlale ngikuthanda mihla namalanga. Akukho okuzoshintsha. Yize-ke noma Phela ukuhlangana kwethu kokugcina kungabanga kuhle, kungabanga lento ebengiyifisa. Kodwa nje uzohlala usenhliziyweni yami. Futhi kuyangijabulisa ukuthi isifiso sakho nesithembiso sakho sokuthi ungithathe ngise ekhaya kini usifezile. Ngiyabonga sithanda sami. Yes. Hayi, kushuthi ke umshado lento. Baba yini bangani? Kusayoshada mina. Ngabantabethu inkunzi ekhaya kukho hlathe ezingelapha Bandelizwe bandezizwe vuka Afrika noma izakhukhula nezavunguzana impande zilwa zibamba umhlaba zozabala lamazwe namazwe zivala umhlaba amazwi nokudla kuye ekhaya Thuzelizwe thuzo umhlaba hlahla sikhulu amahlamvu Ulelengekho wavuka engekho yakhala yathi bhatlilo ithi tu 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 ulelengekho wavuka engekho yakhala yathi bhatlilo ithi tu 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 bengiyofona kanjani na bengiyofona kanjani Eh uhambe kahle kahle. Hayi umshubo umshubo hayi. Ngokubona sengikubona. Bye bye nangu nalo mlungu asakhuluma la amasenti asaphelile shap shap. Eh eh madoda. Skipha banike lesi. Hayi madoda. Hayi khona. Hey mfuthu kancane mfuthu kancane kancane mfuthu. Hey. Angisabukwa wena sengibuka le mpahla oyigqokile mfuthu. Umkhaya. Uvusa phi lo shuni bhuti? Usithatha phi lesikipha usithengephi mfuthu? Yazi nami phela hawu madoda ngiyasithanda. Usho ukuthi uyayincanya. Uyasibona phela lesikipha mfuthu sihle nje hawu. Oh, Hey madoda. Sengikhumbuza le emakhaya la ngisuka khona. Umkhaya. Ungumkhaya yani kanti? Umkhaya. Umkhaya ungumuphi mfowethu? Oh, mfowethu kwale nquthu mfowethu. Ungumkhaya impela. Yes. Ugqoke umkhaya. Manje mfowethu setholakala kanjani lesikipha lesi mfowethu? Oh, yabona inkabe mkhulu kakhulu ke lo. Aha. Yabona nje thina njengoba singomkhaya kanje. Ya. Ya, phela izinto zibuye futhi zishaye sibuye sibe ongqimdada. Uyazi nawe. Kulula ke inkabe yami lokhu. Mhm. Ubhalela inombolo lapha. Inombolo mfowethu. U072. Mana ke mfowethu ngikhiphe ngikhiphe ifone fast ehena. Qhofa lapho. Qhofa. Nakho ke bhuti uthi 0 072. Mhm. Uthi 15. 15. Uthi 11. 11. Uthi 5. Uthi 5. Uthi 72. Uthi 72. UWhatsApp loyo. UWhatsApp loyo. Uyakhona nokuwufonela. Hawu mfowethu. Uyakhona nokuwubamba ocingweni. Oh, oh iphinde kokugcina. Ngithi 072. Uthi 15. Uthi 1415. Uthi 72. Iyona nkabi yami. Lapho uthola wonke ke u-information. U-information. Lalela ke nkabi yami ke. Yeah. Sona ke lesikipa lesi siba u-250. Saze sashipha. Landi. Saze sashipha. Kodwa ke mawuhlala ekudini. Yeah. Eda 50 landi. Awubala lolo. 50 landi mfowethu for uphepha. Oh, ubala lolo mfowethu. Ebhuti, ngiyathanda lesikipha. Uyawuthanda mkhaya. Ey ngisithole nje, asangiboleki nje. Ngisuke sigqoka ngi. Hawu, futhi njengoba ungibona. Ehhe. Ngiyolanda owakwami nami ngifuna ukuyomshama. Bathi ukumshama. Ukumshama phela vele. Hawu madoda. Uyoshama. Ey, Nkosi yami. And indwangu strong le ndwangu, strong. Guga. Yeah, uzoshiya. Leso uzoshiya. Hayi, sengihleli kam nawe uyabona. And siveza kahle nomkhaba. Umkhaya, umkhaba. Yebo. Sengidla amasi madoda. Mina ngwale ophongolo wenkabi. Hayi, kulula kakhulu mfowethu. Ngizwe ngathi vele le nkabi lena ihlalela vele la ko KZN. Oyakhona la KZN enkabi. Umkhaya. No, it doesn't angingakubambeleli. Ey ngaze ngajabula. Athi ngisithi haxa phela mfowethu, ngimane ngichome ngaso. Ah. Ngithwebule mntaka baba kodwa Eh, phela nabhuti. ungabe usunika labo mama basemakhaya babuye beka. Okay. Nakho-ke mfowethu ngiyabonga mfowethu. Oh, yeah. Ah, mfowethu azini. Inkosi ikubusise mfowethu. Hambe kahle. Awu madoda, umkhaya. Awu umkhaya yagqoka lensizwa.